Njengoba siqopha lo mfanekiso liyayidliva liyana uma uzwa kumsindo kule video ungamangali ngoba liyana. Mina ke igama nguPastor Nginga wemukela kwi-channel. Siyacela ukuthi usubscribe ulike le video le. Okunye sicela kakhulu lesikhuthaza ukuthi uqinisekise ukuthi ke you become a paying member, ungabhadala nje imali engango 9 rand njalo ngenyanga. Lokho kuyokwenza umkhulu umehluko kwi-channel nakuthina nje abantu esuke belethe content to motivate, it's a motivation of some sort. Ikhona futhi account number ongayisebenzisa when you feel like you can give more, you can also use that account. Siyacela kakhulu ukuthi unikele ngokwazi ukukele ngako, akukujabulisa ukunikela, akukujabulise ukucontributor, nathi kuyasithokozisa ukuletha le content. Umpress last number uthi ke uphupha uphuza ijuice. Nkosi yami, akathi ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha uphuza ijuice, but ke sizoloku sibacathulisa abantu kancane kancane. Uma uphupha la uphuza ijuice noma uyayibona ke ijuice, ungayiphupha uyibona, ungaphupha uyiphuza. Kodwa number 1, uma uphupha uphuza ijuice uphawu singathatha njengolubi, ngoba lungachaza ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele ngoba kungenzeka kukhona nje umuntu okufaka idliso esebenzisa lo juice, yabo, ngoba bathakathi basebenzisa noma beyini ukuze bekuloye. Senza lonke ufanekiso oqoshwe nje liyayidliva ke liyana uma uzwa umsindo ungamangali liyana izulu. Mina ke igama nguPastor Nginga, sibonga ithuba lokukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulona, uNkulunkulu akubusise. Subscribe ke ulike le video le, ulike namanye ama video esiwenzile, bese uba i-paying member ngokuthi uzokwazi njalo ngenyanga ucontribute imali engango 9 rand. Ikhona futhi account ongayisebenzisa ukucontribute more if you feel like you can contribute mhlawumbe ngo500 rand or ngo1000 rand or ngo5000 or ngo10000. You are still welcome to do so. Kungenza umkhulu umehluko kwi-channel ukuthi sikwazi ukuthola ama resources nathi sikwazi ukuba sustain, and it's also a motivation where you see people they appreciate what you are doing, they contribute, because that shows that people they value the content, they value what you are bringing to them, yabona. So please contribute for 9 rand noma or more. Sikhuluma la ngephupho lika fresh last number uthi ke uphupha uphuza ujuice. Yes, angiyithandi labuza ngayo ngoba fanele athi ke ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha uphuza ujuice. Sesomphendula nje, kodwa nje wena uyilungisa indlela yokubuza ukuze ke lefanele. Uma uphupha la uphuza ijuice ngasho into ehlukane ezinhle nezimbi, ngoba into yokuqala uma uphupha uphuza ijuice kufuna sikubalula ukuthi kungaba uphambo olubi nje sukule uxwayisa noma sukule usho ukuthi kumele uqaphele kungenze kunomuntu ozama ukufaka idliso noma uzama ukudlisa ke esebenzisa kwejuice, yabona. Number 2, uma uphupha uphuza ijuice singathatha njengophawu olubi futhi olungabuye lusho ukuthi akufanele ubethembe abantu abakukhuluma kamnandi, akufanele ubethembe abantu abanamazwi amnandi ngoba kulolu bekukhohlisa, yabo. Number 3, kodwa futhi uma uphupha la ijuice uphawu sithatha njengoluhle uma uphuza ijuice, kwesinye isikhathi lubuye luchazela ukulindela impumelelo, lindela ukuthola uthando, lindela ukuba nesikhathi sempilo emnandi egcwele injabulo, ukunethezeka nokwaneliseka. Number 4, uma uphupha ijuice yeyithelo nje uphawu sithatha njengoluhle oluvama ukubika inhlanhla komunye osuke ezoyithola nokuthi umuntu uzothola umvuzo wokusebenza nokubekezela kwakhe esikhathini esizayo eseduze. Uma umpofu usuke nje uzoceba noma uma ubhekene nesikhathi nobunzima suke uzokhululeka uphinde ujabule, yabona. Number 5, siyaphetha masithi ke uma uphupha ijuice futhi uphawu sithi usingathatha njengoluhle olungabuye lubi ukuthi uzungezwe abantu abamnene, uzungezwe abantu abanothando futhi abalungile. Siyabonga ke uNkulunkulu ke kulonto, uNkulunkulu akubusise. As long as nje ijuice le imnandi ibonise esimeni esifanele kuphashasha. Kodwa mangeze uphuphe mhlawumbe ijuice eduma, uthi ayiphuza iduma noma iyababa, lokho kusho ukuthi isuke ufanele ulindele ukuphoxeka nendumalo mhlawumbe kwezothando noma empilweni nje, yabona. Siyabonga ke uNkulunkulu kulonto, uNkulunkulu akubusise. Subscribe ku-channel like le video le bese uyacontribute nawe ngemali engango 9 rand ngokuthi ube yi-paying member noma usenze account number where you can contribute ngemali ongakwazi ukuthi ucontribute ngakhona. It can help us sikwazi ukukhulisa i-channel. It can also help to sustain us, to motivate us, because we will see what you value the content, yabo. Siyabonga.